Ngisacela ukubengelela ngoma ngothobana. Sangoma siphula ngonyezi ezinye siphula ngamathambo. Phathwa khubala isandla sensimbi usigwebo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Mntanathu lo wathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Namhlanje ngizoke ngikhulume nganasi isithombe esisemva kwami. Namhlanje ngizoke ngikhulume uma kuzothwetshulwa idlozi ekhaya. Ziningi indlela idlozi elithwetshulwa ngayo. Ngizogxila kakhulu kule engemumva. Uma kuzothwetshulwa idlozi ekhaya, kuyenzeka thola ukuthi lowo muntu ozolithwebula uthenga imbuzi noma yebo uthenga imbuzi. Ethi mayithenga le mbuzi mase yayikhulumisa. Mase eyikhulumisile le mbuzi, mase yayisebenza. Mase yisebenzile le mbuzi. Umese yayithatha le mbuzi noma efake kuphi entweni la ifakwe esakeni. Uyayithatha ifake esakeni, ethumele noma izilwane noma yena ayizele nini ebusuku nina nilele kuphi ekhaya. Mase fike yahamba mayemba umba egcekeni noma phakathi nendawo noma embe eduze kwendlu yabantu abadala ngenhla kwakhona. Ethi mayemba mase eyayifaka lembuzi. Ethi mayiseyifaka lembuzi la kuleli saka njengoba embile mase yayigqiba mase faka imithi ethize ezovimba nina phakathi ekhaya manenza umsebenzi. Yabo lapho usuke ezothenga idlozi usuke ezothenga ithonga lalapho ekhaya. Ngalesikhathi ke nina senenza umsebenzi. Leli thonga nina alisanizwa ngoba yena uselithengile ngale mbuzi la egcekeni. Ngoba yonke imisebenzi maniyenza niyenzela kuphi la ekhaya. Yonke into maniyenza niyenzela kuphi kulomsamo nina nithi umsamo kuphi ekhaya. Yikho ngithi ke umsebenzi wabantu abadala ithi mawuwenza uqaphele ukuthi ithonga alithwetshuliwe yini. Kuyenzeka thola ukuthi ithonga lithwetshuliwe kuphi ekhaya. Omunye uzoyiphupha ephethe imbuzi, omunye ephuphe yenza itiye mesethi naye uyokwenza itiye. Kanti sekuvuselelwa lesithwebulo nina manenza izinto nivusa lembuzi esigqetshiwe kuphi egcekeni ngoba ngalesikhathi yena eyenza lembuzi uthi yonke imbuzi ezofala ekhaya izobe imele lembuzi izobe imele mina eyibiza yena lo othwebulayo. Ikhona ke nizothi nenza umsebenzi umehluko ningawubona. Nithi nenza izinto umsebenzi ungenzeki kanti fanele ukuthi kukhishwe lembuzi, kukhishwe lento, ikhishwe ngani njengoba niyibona isesakeni, ikhishwe esakeni. Ithi mayisiphumile esakeni mesikhishwa nangokomoya ngoba kukhona imithi ayisebenzisayo ngalesikhathi eyenza lento. Nina ke senenza izinto mase senihamba niyohlola mase kuthiwa ithonga balithwebulela ithonga lithengiwe. Lisuke lithengwa ngale ndlela. Lonke ithonga mawulikhulumisa lidinga imbuzi. Yebo kamandla mawungakabi nawo uke ubike ngani ngenkukhu ubusho ukuthi mase ngithola amandla ngizoqhubeka ngani ngembuzi. Yikho ke ngithi ke nizo zonke izinto okumele niziqaphele lezo. Nina manenza imisebenzi impendulo zingabuye emathongweni. Nina manenza umsebenzi izinto zenu zingakhayi. Lapho enihlala khona, lapho enathi nifaka khona abantu abadala. Lento bafika bayenze khona. Ngalesikhathi ngoba lo muntu mayegqiba lento uyasho ukuthi yonke imbuzi ezofela la ekhaya, yonke imbuzi ezoshiselwa impepho. Lento isikhathi ifakwa, mayifaka esakeni, ufake zonke izinto, wafaka nempepho, wafaka nemali, wenza yonke into. Imali ke mase kuyenzeka ukuthi idliwe imhlabathi. Mayisizovulwa kudingeka futhi yona imbuzi ukuze kuvulwe lento. Umuntu ozokwazi ukuthi anenzele. Njengoba ubona la ngemumva la. La ngemumva labantu laba yiyo lento lena yani yokuthwebulwa kwedlozi ekhaya. Kodwa ke angikho lapho. Angiqondile ukuthini ngijule ngalesithombe singemumva ngoba isithombe somuntu into kade yenziwa kuphi kubo. Siyathokoza kakhulu mangothobana. Bekwesifundo nje sanamhlanje ukuthi ithonga lithwetshulwa kanjani. Wena ungahamba uyoyigeza, uhambe uyolahlelwa, uhambe uyokwenzani kanti into ilapha ekhaya. Kumele kukhishwe lento ekhaya ukuze izinto zenu zenze njani ziqaqeke. Thokoza mangothobana. Sagoma isiphula ngonyezi ezinye isiphula ngamathambo.
Phathwe khubala isandla sensimbi usigqoko sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Siyathokoza.